Makhosi-ke ngane zakwethu, makhosi ingane zedlozi, Thokoza mazingane zakwethu. Ngiyanibingelela nonke emakhaya ngamakhaya. Everyone nje across the whole world la kufinyelela khona i-YouTube channel yami. Nabakwazi ukuyibuka konke amazwe ngamazwe, United States or United Kingdom or UK, Australia or Europe. South Africa yonkana nje nginibonge ngane zakwethu. Just for i-support nokushowa i-interest on my YouTube channel. Lana wanibikelela umkhulu wasemakhosini undaba enhle exoxa ngofakazi. Ngane zakwethu lana ngithanda ukuthi ke sithinte la isihloko esithi asithi ukubaluleka. Ngizomenshina nje lento i-about inyoka yedlozi nenyoka yesithwalo. Yazi lokhu kubelaphi? Lokhu ngikubiza ngoba there is a person oke wangibuza wathi, mkhulu lana uma ngabe ekhona kuyenzekani ukuthi umuntu uzwana nomuntu bese kuba uthola ukuthi unenyoka, kodwa le nyoka lena ikhetha abantu, ikhetha umuntu, iyamkhethela yini umuntu esuke ezoyithanda na, noma iyakwazi ukuthi misimkhethile lowo muntu kube ukuthi ilala naye na. Okay, right ke ngane zakwethu, ake sibuye size la. Okokuqala nje, umuntu osuke enenyoka, kunenyoka zihlukene kubantu abasuke bebelaphi. Inyoka yedlozi uma ukuthi uyithole isaphila ngaleso sikhathi, ufike noma mhlasimbe isaphila kuyinto ahlala nayo noma ehlala egcikeni kwakhe, kuyinyoka leyo okusuke ingeke ize ihambe ikhetha amabala ukuthi wena uma ngabe umuntu osuke uzwana naye izolala nayo. Inyoka yedlozi kuyinto edlozi, idlozi aliswani nomnuku namanyala, cha aliswani nakho, kuphela kuyinto elizoyenza ngokuthi lisuke lizosebenza, kusuke kuyinto yomsebenzi yokusebenza ukuphilisa abantu ngaleyo ndlela umuntu asuke ephiwe ngayo. Sengane zakwethu, and futhi-ke yazi ukuthi-ke if uthola kunjalo isikhathini esiningi kusuke kunaleyo mtheshwana nje uma kusuke kuyinyoka yedlozi. Mostly-ke isikhathini esiningi lowo muntu osuke enenyoka yedlozi noma osuke ephiwe uyaye ube njengawo bonke abantu bemoya. Kuya kube nesikhathi sokuthi iy'khathi eziningi azile isimo esifana nesimo sokufana nokuya ocansini nomuntu asuke ezwana naye. Secondly, uye isikhathi esiningi nje uba yilo muntu ozilayo ngoba kufuneka ngasonke isikhathi ehleze spiritually connected, esuke namandla ukuthi alokhuzane akwazi ukuthi aphilise, ngoba leyo ndlela kusuke indlela nayo asuke ephiwe ngayo. Okay, bese sizalana-ke kulabantu othola ukuthi umuntu unenyoka kuthiwa fanele noma iyakulala injani njani. Labo bantu inyoka yesithwalo. Phuma nje kulowo muntu uzokusebenza akuqede ukuthwebule, enze nini, asebenze ngey'nhlahla zakho, enze yonke into ngobunhlahla bakho wena uqobo, wena osuke uzwana nawe, whether ungowesilisa noma usungowesifazane. Kodwa yazi ukuthi noma kuthiwa kunjani lowo muntu uma ukuthi leyo nyoka yakho yakhe iyinyoka ethanda ukuba kanjalo, nawe-ke you can sense izinto ezisuke zinjenganalezo. Uyakwazi ukuzibona uze ukuthi no khona into engashaye kahle, unless uma ngabe nawe yelakini Nkosi yami likuflathele. Kodwa-ke fanele wazi ukuthi inyoka yedlozi nenyoka yesithwalo kuhlukile kakhulu. Singane zakwethu, kula bantu abasuke bethwala ngomnyoka, yazi ukuthi nje umuntu uyokuthatha akwenze. Futhi imvamisa abantu abasuke bekanjalo-ke benalezo nyoka, abantu imvamisa abangabi na-stable relationship, ukuthola ukuthi banomuntu abazwana naye usuke isikhathini esiningi. Le nto futhi yobunyoka uma ngabe kuthiwa umuntu osuke esebenza abantu bandla, angazi usuke basebenza kanjani, obviously kusuke kuyiyona ndlela asuke esebenza ngayo. Kodwa lokhu ukuthwala ngenyoka kwenziwa inoma ubani, futhi umuntu osuke ekhona ezweni. Baningi abantu bakhona bayazenza lezo zinto okusuke kungenza. Imvamisa yenziwa ngabantu besilisa, imvamisa iy'khathini eziningi, bese kuthi imvamisa-ke nalaba besifazane nabo bayakwazi ukukwenza lokho.
umuntu nje inqobo uma ngabe efike walana nawe, abakhethi ukuthi umuntu usuke enze njani, kodwa uma ngabe suke ekutholile yazi ukuthi lo muntu usuke destroyile impilo yakho nokuphila kwakho uqobo empilweni yakho. Isimo sento efana nokuthi inhlahla nje isuke ufana nokuthi into esuke ingekho. That's why isikhathi esiningi uthola ukuthi bafike badizele ngemali, bakunikeze yonke into asuke eyifuna, kodwa uthola ukuthi isikhathini esiningi mostly akanaso isikhathi sokuthi nje abe nawe. Uma ngabe efike ekhaya uthola mhlasimbe uzoba naleyo room, azobe wazi ukuthi cha leyo room uzofike nje akushiye kuyo, bese kuba khona izindlela zokuthi-ke mhlasimbe uyanyamalala ahambe thizeni, kube khona-ke imigilingwane nemikhuba nawe oyibonayo eyenzekalayo empilweni yakho ongayiqondi. Kwesinye isikhathi omunye umuntu ngoyitshela ukuthi uyabuya usebuyile, kanti cha kubuye yona inyoka yakhe leyo, iyona esuke isizofika isizokuhlala izolala nawe, kube zonke into ey'suke njengalezo. Nathi-ke ngane zakuthi siyakhuluma esikwaziyo, ngoba phela njengomelaphi umuntu we get knowledge, hayi ukuthi mhlasimbe leyo nto into umkhulu ayaziyo. Sengisho lo labantu abahlezi bechomeka behambe beyofuna bebuza ukuthi umkhulu uyakwazi ukwenza ukuthi yazi ukuthi into nje esuke iphathelene nokwenza kabi umkhulu akayenzi bandla. Ukuthakatha cha, khohlwa. Isikhafulo sokwenza umuntu kabi, something, ichitho, khohlwa ilokho. Ngane zakwethu-ke la umkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi. Nxa ufuna ukufinyelela kuye, there are some numbers, 072 887 1995, iyatholakala naku-WhatsApp. Bese sizalana-ke ukuthi-ke ngane zakwethu 067 906 2838, that's for calls only. La ingane zakwethu-ke, please go to my comment section and make sure ukuthi uyambuza umkhulu wasemakhosini. If ufuna part 2, ngithi ukujula kakhulu ngale ndaba nkosi yami, just make sure nje you hit the like button, you hit the comment section, and make sure ukuthi-ke ngane yakwethu siyaqhubeka ngizothi nje ukujula kancane ngolwazana nami enginalo uma ngithola ithuba. Thank you for watching this video up until the end. Makhosi, ndawo wethokoza. Amen.